Izwi lomzansi 98.0 The difference. Right umsakazo kwezwe lomzansi 98.0 FM sikusana-ke isigaba sesibili saloku hlelo. Gama lohlelo senza kwenzeke sibonge kunophiwa umntaka Masondo na kanjani-ke malibumbane ihora leshumi nomuvu uzobuye nazo-ke seyiphelele njengoba seyishilo ke enze mzabelungu ukuthi njalo-ke ngolesithathu ngaso-ke lesi sikhathi usuke khona-ke ubaba uTembe sibheka zona-ke indaba eyithinta-ke ezesintu sidonsela phaya mfoka Mkhulekelwa isho kamnandi kanjalo ithi-ke ngizobuya emfoleni ithayithi nje yakhona isho njalo ithi-ke ngizobuya emfuleni sisakusona-ke nje isigaba-ke sesibili saloku hlelo sikhona-ke lapha yase live on TikTok sikhona-ke ku-YouTube ungakwazi-ke ukuthi uphuthume ngakhona ukwazi-ke ukusibona lapha ku-TikTok kanti-ke nakwi-comment section uyakwazi-ke ukubuza umbuzo wakho siphinde sikukhumbuzise amaphupho asiwathathi nje enhloko sikubingelele Baba Tembe sikwamukele emsakazweni. Mangibingelele emagatsheni ngibingelele kubalaleli bomsakazo izwi lomzansi ngibingelala zonke nje inkundla sobathi sivele kusona sithi khona sharp the right. Right simoja seshilo-ke ubaba uTembe right simoja sithemba ukuthi-ke nawe noma ngabe kephi la osilalele-ke ungakhona usharp umoja so ngabe usondela nje ne-notebook yakho kanye nefoni yakho nama-notes akho uzoyitholela-ke nje ulwazi ngazo-ke iy'ndaba-ke ey'thinta-ke zesintu last week sikhulume kakhulu-ke ngosiko lokuphahla uma ukuthi-ke iyakuphutha leyo ngxoxo ikhona-ke laphaya kuma-podcast ungakwazi ukuthi-ke uyidonse khona na uthi nje ukuyi-update uthi ukuyifundisa nje ngezinye-ke zezinto ey'balulekile kanti-ke sikunikeza ithuba ku-0604807164 la ongena khona usibuze-ke owakho umbuzo ophathelene nazo-ke iy'ndaba ey'thinta zesintu owubhekise kuyena-ke ubaba uTembe sikhona naku-WhatsApp kungu-0638208448 so qala ngala kuma-calls sizwe-ke umbuzo wakho Mzansi sawubona. Sobona Mandlovu njani? Siyaphila unjani? Nawe baba ngolanyama baba ngiyabingelela ngiyaphila. Yebo baba siyaphila ngiyabonga kakhulu. Hawu baba ngiyabonga ngizozama ukushaya ngemfishane. Mina ngifona ngila eLamontville ngubaba la eLamontville. Ngiyasaba ukuthi sibonge ngizobe ngingasisho. Baba ngicela ungeluleke ngiyakwethemba futhi baba ngiyawazi amagalelo akho ngiyazi ukuthi nami uzongenza ngibe moja. Yebo. Baba yami nginenkinga enje. Ngibe nenkinga ngagula kaze ngashwamezwa vele ngiyosukela kodwa egcineni sekuzovela manje sekuna-62 years ukuthi isibonge ngizibiza ngaso asifanele kusona kodwa ngizibize kufanele ukuzibiza ngesibongo sakomalume manje baba bengicela ungisize baba ngiyazi uzongipha umhlahlandlela ukuthi lesi simo ngizosilungisa kanjani ngoba sengimdala ngaka lamandla angisenawo kahle njengoba sengihola impesheni yobudala. Ngibonga kakhulu umlaleli. Buhle Baba Tembe. Ube usizo kakhulu abalaleli ukuba yisa lapha enkundleni erekodiwe ukuthi isiko lokuphahla ilona eliyimpendulo. Kuye kube njena ke baba. Uma ngabe ukuthi kukhona into evelayo. Into evelayo okudinga ukuthi mawuyenze ukulungisa izinto zakho. Kodwa amandla awunawo noma amandla akekho. Kakadeni uma ngabe wena ukhuluma ngamandla noma ngabe ukhuluma ngamandla othi awakho kodwa lawo mandla awethongo ngokwesintu nemizi lena esithi siyakhile siyibize ngethongo sesingathi imizi yethu. Ngakho ke lokho kusinika umqondo ukuthi noma yini oyenzayo awuyenzi ngamandla akho awuyenzi ngamandla akho uyenza ngamandla ethongo. Awukwazi ke ukuthi uma ngabe unenkinga ufuneka uyenze uthi wena uzoya kumashonisa noma mhlambe uzoya kumhlobo wakho ukuthi akuboleka imali khona ufuna ukuyenza libe likhona ithongo okuyilona elenza izinto ngaphakathi egcekeni. Uyeke uyophahla uthi nakho okuvelayo okusho ukuthi esimeni sakho nje mlaleli kufanele uye khona komalume yize amandla engekho uyize amandla ongenawo uyobabikela lolu daba lungahlali udaba lwakho luba udaba lakomalume kuzothi uma kufika la khona ukuthi amandla kubukeka engekho ebese nisebenzisa leli siko lokuphahla lokuthi kufanele ukuthi nithathe idokwe nithathe umcako niye emsamo
niyophahla nithi nakho okuvelayo ebese yakuchaza ke bese usho ukuthi amandla okwenza kekho besicela umhlahlandlela ukuthi lento masiyenza siyenza kanjani nokuthi nisinika amandla ukuthi sigcine siyenzile lonto ngoba sekuvelile ukuthi mina sengihambile ngahamba kwezinye izibongo ngaphinde futhi ngashisela impepho kwezinye izibongo kodwa kungafanele. Ngicela ke ukuthi ngipha amandla ukuze ngikwazi ukushweleza lonto ebese ngikwazi ukuthi ngingene esibungweni sakomalume ngokwesiko uma ngaza ngikwenziwe lokho ngesikhathi uzalelwe ekhaya ngoba ngangichazile ukuthi ingane ezalelwe ekhaya iyafaka isiphandla uma ngenze kangake usuyofaka isiphandla sokomalume kodwa ke kulokhu ke usuzothi uma ngabe ke okungayona okungabizi ngisho indibilishi uthathe impepho ebese uyahamba uyongaphandle uyogeza impepho washisa kwezinye indawo uyogeza amagama nezifo lezo othu nazo lapho osolayo ukuyebo ngiyezwa ukuthi unoshukela kodwa njengoba ukubalula ukuthi lasemehleni awusaboni kahle ikhona lento nayo enhlizweni yakho ukuthi mhlawumbe lesisigulo ngenzeka ukuthi sidalwa isimo somsamo uyasusa ke isifo uma ngabe kuyisimo esifana naleso ebese uhlala ke ungenzi lutho ngoba ithongo ulibikele kodwa usuzoqala ke manje ukuthi mawenza noma yini kukhona enye into nje kufanele kuyenze kufanele ukuthi uyenze ngesibongo sasekhaya bonyoko sekuyoze konakala emhla ithongo lokupha amandla ukuthi wenze lokho okuyibuyisela ngendlela leyo yokuwenza isithebe sabantu abadala umusu ukhohlwa wena ukuthi lento likunikeze yona ithongo bekufanele uqale wenze lento yethongo wayithembisa lona ngaphambi uqhubeka nento zakho kuyeke kube sekonakala ke kanjalo koniwa yini na ukhohlwa no kuyezwakala babudembu sibonge nje bengithi ngisazoya kuleyo ukuthi asike sitheneke babudembu sephahlile manje umlaleli waphenduleka nje bekhala ngamandla ukuthi amandla wekho mhlambe kwakhona leyo ndlela ke evelayo ukuthi athole imali mhlambe ngokukhulu futhi unganaki cabanga izidingo zakho uthi engazi ukuthi impuphu iyaphela endlini nakho nonezingane esikoleni ugcina usufezekisa lokho okuqala ungakawenza umsebenzi wethongo esimene sikanjalo qala phansi futhi ubuye uphahle okanye kwenzeka kanjani bakudembe? Yebo mangabe lapha uphahle msamo ngiyabonga kakhulu umbuzo wakho obuhle ukwenza ukuthi ngiqhubekele phambili nokuthi uma uphahla ubeka lokho uthi khona okuvelayo kodwa amandla ukuthi sigcine asinawo ubeka usuqhubeka ke uthi uyacela ukuthi lapha ekhaya ngoba lapha ekhaya kubonakala kudlangeka ikati lelezi niyacela ukuthi ithongo ukuthi linenze ukuthi kungabi umuzo madolo nzima uma sekufanele kufezwe idingo zekhaya nokufeza nje idingo zokuthi fanele senze izinto efanele ngabe siyazenza ezikhalelekayo sicela ke ukuthi senze njani na sicela umnotho ngake ngakuphawula ke ukuze singayi kule nkinga kuhleyo ukuthi ithongo lokuphe lokho othi wena ufuna ukwenza ngakho kuphela kodwa uswele nje iyambazi uwenza ungatholanga ngisho lana iyambazi akufuneki kube njalo kufanele la lethongo ukuchazela ukuthi akufanele isimo hleze sibe nje ekhaya ukuze kuvele okungaphezulu kwalokhu okuyisizathu sokuthi yini uhambe wayophahla futhi kwemihla ngemihla okusho ukuthi akuzogcina ngokuthi masaphahla sekuphelile kwenziwa ngalendlela ke yokuba nobugagu bokukwazi ukubeka udaba lwakho nomebeko msami lokho khona okunye engangakubalula futhi kulomsakazo la ngangibalela khona ngendaba yokumiselwa kwemali ukuthi imali yamiselwa size sazi ukuthi uma sikhuluma nethongo kukhona leli sisabela behamba liyobika udaba bese kuba khona labo futhi kwelamathongo kuyibona abashoyo ukuthi cha ke kungenzeka bese kuyenzeka ke bese kuya ngokuthi bona bebelindele ukuthi kwenzeke kanjani ngoba kwesinye isikhathi ukucela emsamo uthi ucela ukuthi kube nomnotho lapha ekhaya bese bona abantu abadala bekhale ngokuthi wena uyivila fanele ngabe kuyalinywa emasimini ngoba bona babazi ukuthi kuyalinywa angithi ngoba kwawena lamabele lawo esikhuluma ngawo kwakuthathwa igcekeni kwazona lezi imbuzi lezi khuluma ngazo kwakuthathwa igcekeni ebese lethi ithongo fanele ngabe impahla nayo inakekela yaba khona mhlambe umana abanobudide ingakho sike sithi njalo impahla yethongo mayisebenzeke kuthathwa inhlali ebese kuyobika ukuthi yenzini bese impahla imbayili phela nje egcekeni kungenziwa nanokubika ukuthi sekunesimo esikhona ngaphakathi ekhaya esenza ukuthi singabi na impahla bese lithi ithonga hayi ukuthi abathandi ibanayo umhlaba okulima banayo futhi imfuyo
yilokho kanti kufanele ithongo engabe lichazelwe ukuthi namhlanje sekuphilwa ngemali imali kuyaphahlelwa noma singathi imali yethulwe emsamo ngoba ithongo alasilutho ngemali ngaphawula ke ngachaza ukuthi uyabachazela abantu abadala ukuthi sicela ukuthi imali lapha ekhaya ize ingaswelakali ngenxa ukuthi namhlanje sekuphilwa ngemali uyibeka izathu ukuthi kungani sekunzima ukusebenzisa umhlaba sekunzima futhi ukuthi singaba nemfuyo namasela khona into ongayibika leyo ukuze ithongo livula inhlanhla yemali ngoba lizothi ukhuluma nalo ithongo lithi amasima khona nje bangichazile livule inhlanhla yemali ngoba uma livula inhlanhla yomuntu yamasimu livula inhlanhla vela kuzokusebenzisa bese ithongo nalo likuphendulile kanti awuzange imali uyiphahlele emsamo ukuthi uphahlele ithongo ukuthi nansi indlela esokwaphilwa ngayo ukuze imali iqonde ithi ngqo njengongqengendlela nokwezakala babutembe so okubalekile lapha ukuthi ubeke ngobusoke uyibheke into eyikhulumayo so siyaqhubeka siyabheka ezingcingweni khona kusala babutembe yebo uqinisile bohlelo ingakho endulo bekuthi uma ngabe kushiswa impepho kuthiwa noma ingane noma isebomvana ayizizolalela uma kushiswa impepho ukuthi kuphahlwa kanjani noma kukhulunywa kanjani ngamanye amazwi kusho ukuthi singazenza izinto ezifana osobabili kodwa imphumela ingefani ngenxa yobugagu nobuciko oyowabusebenzisa lapha emsamo balekile indlela yokubeka 0604807164 sikunikeza ke nawe ithuba ukuthi uyibuzele ke owakho umbuzo kuba Butembe ngiyayibona imibuzo elokhu ilandela ku WhatsApp regarding ke lona usiko lokuphahla ingakho ke sicela kumlaleli ukuthi ke uye kuma podcast akho uBabutembe last week wayihlahlela nje kakhulu indaba yosiko ke lokuphahla njengamanje sikunikeza ithuba ku 0604807164 ungasibuza ke wakho umbuzo obhekiseke kuba Butembe siyona ke ingosi ephathelene nazo ke indaba ezithinto zesintu ngenza usandulela umsakazo wakho sikhona ke ku TikTok sikhona ku YouTube sikhona ke ku WhatsApp ku 0638208448 usike ngibingelele emagatsheni noba Butembe studio ngicela ukubuza uma inkaba yengane yagcina ke ingaqetshwanga inamthelela muni omube enganeni ina 12 years manje ingane kule ndawo ke sihlala kuzona la emalokishini uyigqiba kuphi inkaba yengane ngibonge Babutembe usazophendula ngibonga umthelela okungenziwa kuyisiko lenkaba inkaba yona ngokwayo isibethelo sasemsamo la ukuthi khona uma umntwana kade egezwa ngegobongo lakhe umntwana bese kuthathwa lelo gobongo liyothelwa lapha emsamo linyantise mhla inkaba iwa bese igqitshwa khona emsamo lisibethelo lisibethelo sokuthi umntwana noma engahamba eyohlala nabamhlophe phesha kwezilwandle kodwa azi ukuthi umsuka nemvelaphi yakhe iyini umthelela ke ukuthi inkaba uma ingazange igcinwe isiko layo kuba lula umntwana ukuthi edlebeleke njengoba sibona namhlanje abantu banamhlanje sebeyadlebeleka indlela oabenza ngayo izinto njengoba ubona namhlanje sasikhala sengakakhululeki sithi abelungu bese basicindezele ngoba abafuni senza izinto zethu kodwa sithi lesakhululeka sesenza izinto zabelungu kakhulu kunakuqala ingakho futhi abantwana banamhlanje etholakala ukuthi sebeyinikele kakhulu ekutheni bedle idakamizwa bengabi nayo lento okuthiwa inhloso noma injongo endulo abantu ababekhula nabo nayo ukuthi fanele sakhe noma sivusa imizi yoyise umsebenzi wenkaba kwakuyisibethelo esayisidonso sokunamathelisa umntwana nomsamo wakhe umntwana ukwazi ukuthi umsamo umbize noma ukhulume naye engqondweni yakhe elalele ebese naye futhi ephatha lokho esikubiza ngokuthi inhlanzeko ebese eba umsamo kwayena opheleleyo
No, kulungile babuTembe sibonge nje kakhulu siyamuva siqhubeka komunye umbuzo ku 063 khona lapha ku WhatsApp uthi ngibingelele emsakazweni ngicela ke ukubuza babuTembe ukuthi ke kuvumelekile yini ukuthi ekhaya uma kukhona umuntu osebenzisa ke amakhambi esintu okanye ngithi nje oyinyanga akwenzele endlini yempepho la kuthethwa khona nedlozi iyangikhathaza lento ngale mithi eyenzelwa kule yindlu iyedlozi okanye babuTembe kumele abe nendumbe yakhe eceleni ngale kwalendlu ke la kushiselwa khona impepho ngibonge babuTembe usazophendula ngibonge ngicela ukuqedla kancane umbuzo womlaleli esithanda kuphuma kuyena ukuthi igqitshwapi uma ngabe kuselokushini inkaba ingagqitshwa emsamo noma ngaphandle kwendlu emva kwendlu kodwa maqondana nomsamo kusho ukuthi zimbili izinto ongayisebenzisa lapho mayelana nendaba ukwelapha uma ngabe umuntu engenwa yidlozi kucacile okwesangoma ukuthi vese sinendumba yaso kodwa uma ngabe uzoba inyanga ungawasebenzisa amakhambi esintu nje ngokolwazi lolo lokuthi mhlambe wake waba udibi lwenyanga eyayisebenzisa amakhambi ngokolwazi ukuthi hayi umsuzwane wenza ukuthi nje ulwazi olungatheni njengoba lezalukazi asiveze ziyazi impandle yomuzi kodwa zingazange zibe zinyanga loyo kokusikhuluma ngakho ngabekwa nje emsamo njengoba ngangichazile ukuthi umsamo ufeza noma indlu yempepho noma ichiba kwagogo noma sithi kwagogo khona kwakubizwa kanjalo endulo lifeza zonke idingo zekhaya zonke njengoba ngangichazile ukuthi sifike sibe nesilili sebesifazane bese kuba sekhothameni kuye kube ilapha esingeni bese kuba umsamo bese kuba iboardroom yesintu la esithi khona isemlothweni noma iseziko zifeza zonke ke idingo zekhaya lezo zinto kodwa kusho ukuthi noma yini ungakwazi ukuyibeka kodwa uma ngabe kuukuthi kuthiwa wena kukhaleleka ukuthi thatha ikhwama kukhona lowo okufanele ukuthi umuvume noma uwemukele kuye kuthathwe ke imbuzi kuthathwe inqalathi ifake lapha esikhwameni njalo umva kube isikhwama sesigeziwe ebese kuba nendlu okuthiwa indlu yaleli ikhehle elangena kuthiwa bakhona indlu yempepho ebese bakuthiwa indlu kakhokho lela ke indlu kakhokho la khona kungena umuntu okuyena okuthiwa wangena okhokho wakhe noma usebenzisa ukhokho wakhe eyintweni zakhe namaphupha avuma la othi khona uma ngabe kufika umuntu ezothola ukwelashwa lakale ukuthi anilwazi ngisho ukulazi ikhambi elizomela lapha ekhaya yakho niyocela ukuthi ucela ukuthi kube ubuze kuyena ukuthi uzokwenza njani lapha lo muntu kuba nendomba eseceleni engakho kweminye imizi ukubona ukuthi kunendlu yempepho kodwa futhi kunendlu futhi encanyanyanyana engavamile ukuvula bese kethi ke abaqaguli abahlala benenhloso ezimbi bedayilwa umuntu nezilwane indaba kube nendlu engavuli sifuna ukubona khonani lapha phakathi ezinye ke izindlu ke zikweminye imizi la khona kuvele khona ukuthi kunekhehla edinga ukuthi lithi lifuna ukwakhela indlu yalo ziba khona izindlu njengalezo zibe izindlu zokwelapha ngisho umuntu osoqhamuka ngaphandle yakwazi ukuthi engene ngaphakathi ukhuluma naleli ikhehle lakhe ungasona isangoma ebesekela likulekelela ngemimoya noma ungamnika umuthi ongathini thola kahle umuntu uyakwazi ukusizakala Ngokulungile sibonge nje kakhulu babuTembe kulemzuzu emithathu sele ngaphambi kokuthi ke siye indabeni ezigcwele zika 11 o'clock sobheka la ku WhatsApp uma ke sesibuye indabeni soqhubeka ngala encingweni ku 06048071164 uthi ke babuTembe ngibingelele studio nayo buhle ngicela ke ukubuza ngixolise uma ke ukuthi kubabuTembe seke wawuphendula lo mbuzo usiko ke lokungenisa abantu abadala ekhaya uma ke kuthiwa bayadwanguza abangenile ngaphakathi ekhaya ngikufezekisa kanjani lokho babuTembe ngibonga usazophendula Yebo kufanele ukutholakala isizathu ukuqala ukuthi ingani kuthiwa bayadwanguza abangenile ekhaya okokuqala mhlambe nathi nabalanda kwaba nokugeja ekubalaneni kufanele ukuthi lekulandelwa isiko engangachaza ngesonto edlule leli siko lokuphahla entabeni uyaphahla entabeni kodwa ke awubashiyi lapho uma usuku wazi kahle umlando wabo obashiyayo ilaba
othi nani sacela niyiveze mase niyivezile sonenzele labo benzayo fika uphahle ebese uyabathatha uyabalanda futhi nabo ngoba indawo lo suke nibalanda kona indawo esinathu kuthiwa isenxiweni kusho ukuthi indawo esingathatha ukuthi sentabeni isebenzisa inkondlwane ukwenza lokho uma kuthiwa baphuma ngumsinde ekhaya egcekeni laba ngithi kufanele kube nezathu zokuthi yini bebe ngaphandle kunenqobo nakhona elandelwayo ukuthi umsindo kufanele uqala ulungiswe kwenziwe inhlambuluko bese kuyashwelezwa futhi ngaphakathi ekhaya ebese bekwazi ukuthi bengene uma kuukuthi abantu abadala babenzala babenganaki babengazenzi izinto zisini kuningi mlaleli engakhuluma ngakho mayelana nozinhlelo ezihlukahlukene khambisana nezizathu zokulandwa kwabantu abadala ukuthi bezongena ekhaya. No sibonge babudembe sosho nje siyocela kumlaleli next time ukuthi ke umbuzo wakho uthande nje ukuba detailed ube specific ukuthi ubuzela ngaphansi kwasiphi isigaba ukuze ke impendulo yababudembe izoqonda ngqo kwesakho kisimo sokubuzela ngaphansi kwaso sibheke kuzona ke indaba zokubumbana kwehora leshumi nomuvo na kanjani ke uma ke sesibuye indabeni sizobuya ke siqhubeke nalo ke uhlelo sikuyona ke ingosi indaba ke ithinta ke ezesintu ngabe sithumelela nje umyalezo wakho ku WhatsApp ku 0638208448 isumsakazo wakho izilo mzansi 98.0 FM sikusala ke isigaba sesithathu saloku hlelo igama lohlelo senza kwenzeke kanti ke imzuzu eyishumi nje kuphela libobene ke ihora leshumi nomuvo sibonge kunokuphiwa umntaka masondo na kanjani ke Melgamanqa ozobuya nazo ke safe ngebe sakusala ke nje isigaba ke sesithathu besithembisela uzina kanjani uma ke sesibuye indabeni egcwele siyabuya ke sithatha incingo zakho khumbula ukuthi sikuyona ke ingosi yeindaba ke ithinta ezesintu ngasithinta ke nawe ku 0604807164 uyibuzele ke umbuzo wakho ubhekise kubabudembe kanti ke sikhona nalapha ya ku TikTok sikhona ku WhatsApp ku 0638208448 siye incingweni sizumbuzo wakho yizwi sawubona. Yebo sawubona njani? Yebo ngiyaphila ma. Ngizocela ukuba ngazisho igama. Bengicela ukubuza kubaba uNtende ukuthi uma ngabe umuntu ushadile unabantwana ushadele bese akhele unkosikazi ekhaya emakhaya abesethi nesesethekeni abesethola umunye wesifazane athole izingane kuyena emva kwalokho bese kutholakala ukuthi ke la kulomuntu ola eThekwini usehambile waya kokhokhela izingane engamtshelanga lo sifazane ashade naye useyabuya futhi uvula umuzi lo la engamtshelanga lo osekhaya kanye nomndeni ingakuba into enjalo kuyinto eyamukelekile ehlozini. Siyabonga kakhulu. Akwemukelekile akukaze nje kwemukeleka ukwenza into ngale kokulandela isiko. Lonto noma ngabe kuthiwa yenziwa umuntu wesilisa noma ngabe kuthiwa yenziwa umuntu wesifazane akwemukelekile. Ngoba kuyenzeka noma uthi uthatha isithembu kanti isithemba uzosithatha kahle ngendlela efanele. Isithemba kusho ukuthi ngoba nakho uvunywa unyaka unemali namhlanje bese uhamba uqoqa bonke abafazi laba uthi ubafaka ekhaya. Ikakhulukazi uma uganiwe isithembu siye ngokuthi uganwe kanjani kukhona lento engangakhuluma ngayo engathi mina umshado akuwona lethe sesibona lapha simi phambi komfundisi siyashada akuyona lonto leyo nto leyo elapha phambi komfundisi kusho ukuthi singayibiza ngokuthi i-marriage where husband and wife are officially joined. When men and women are officially joined as husband and wife. Kuhlanganiswa abantu akade bathandana. Kuhlanganiswa abantu abade baba neyivumelwano ukuthi nontokozo uma ngabe nguthatha ungakamloboli uma ngabe nguthatha ngithi ngiyokulobola ngizokwelamanisa isivumelwane leso sokuthi uma ngabe seniganene nizophilisa kanjani ukuze unontokozo uma engazwani nesithembu ethi ungangiloboli awumthatha umuntu wesifazane umlobole umhlalise umyisekini yomganisa kade lokhu uthi hayi sithandwa sami ngiyakuthanda wena wedwa nguthanda ngenhliziyo yami yonke umuntu wesifazane uhamba naleyo mizwa ukuthi akekho ofana naye noma futhi akekho yomelama
kuyaba wena usiyamjikela masukini usuthatha umunye umfazi akusona isithimbu leso yinto nje leyo yemizwa futhi ehambisana nongayicabangeli imizwa yabantu besifazane yinto okufanele uyikhulume nomuntu endulo ke mangaya ngokuthi endulo kwakungenzeki lokho ngoba kwakukade kubiyeleke ngaphakathi kwamasiko empilo abantu besifazane bazivele ukuthi mawumthatha uthatha umunye ngaleko ukuthi mhlambe uyakungabaza lokho ngoba kwakuyimpilo okusho ukuthi wawuthi mawuganwa endulo uganwa umuntu wesifazane azivele ukuthi isithembu ngoba kwakuyisipilo aliphilwa ngamanye amazwi ke ngithi ke mazi azi umuntu wesifazane isuka nje ukuthi uzothatha isithembu umuke wageja lapho wamthatha wathi wena uzoba yedwa ke lapho ke futhi ayikho into oyoyenza ngaphandle kokuthi uguqe ngamadolo uye kuyeni yocela uyoncenga angazi ke noma kulula yini ukuvuma kumuntu wesifazane mayoncenga ukuthi uzokwelanywa mayenqaba kusho ukuthi awuzokwenza ngoba uyenqaba umuntu obambisene naye omthanda ngenhliziyo yakhe yonke umuntu ngoba ungamaZulu akho ngiyayikho into zoyenza afanele ukuthi sikulungise lapho bese ngithi ke makoti okwenza okuye kwenzeke emindenini yonke kuye kube namaphutha akhona nje umkhwena wakhe eselenzile iphutha ebese kubuye kuhlalwa phansi kuboniswana ukuthi lamaphutha uma elungiswa azolungiswa kanjani iphutha lenze umuntu wesilisa neleze umuntu wesifazane ngoba noma kona umuntu wesifazane akuye kuthiwe hayi akuphele kuye kubela nendlela futhi okuhlala phansi ukulungisa amaphutha ukuthi masenzekile amaphutha azokwenziwa kanjani wakhiwa kanjalo ke umuzi ntombi nokuyezwakala babutembe sibonge nje kakhulu soqhubeka sathi incingo zakho ku 0604807164 waqaphela amagama akho uthi babutembe ungasho ukuthi akekho umunye njengawe ezweni ngithanda wena wedwa emva kwesikhashana usuthi hayi cela ukukulamanisa ngeke uze kukulungele mawuza kanjalo kunjalo buhle kufanele njoba nathi sithanda ukuthi imizwa ethe catshangelwe nabesifazane sibacabangela imizwa yakhe ngokweqiniso nje akumnandi ukugana umfazi onganeme ekhaya ohlezi okungabazayo futhi ukuthi umuntu wena ukusasa uyomtshela okunye kubalulekile zishimane ukuthi ma uqonywe zintombi nje zibe ziningi mafuna uthatha isithimbu ngiyangizwa ishimane ebese umfazi umthatha phakathi kweintombi azi ukuthi vele unentombi ngamlamanisa futhi namhla uthi uyomlobola umtshele ukuthi ngicabanga ngokuthatha kodwa ngoba nginabanye abantu angazi noma sazobe ngithathe yini okungene nibeke leso sithombe niyezwa ishimane niyensaba abantu besifazana ukuthi uzongana uyavuma uJunior babutembe ukuthi hayi mangimtshela thina sikhole sizinsizwa thina kwamaphumulo sishela intombi olubala kubuka nombani kubuka intombi ezisithandayo shela intombi niyezwa ishimane nina nisabukwaliwa nina abantu besifazana bavele maniqonywa niyaciciyela hayi babutembe saluso ubaxolela usubakhiphe kakhulu ukuthi ngisabile ukusho ngisaqala ukubona bangibona ukuthi ngeke uzungiqome so ngabona ukuthi ngcono ube khona ngakumina ebese ngiyasho no siyaqhubeka sathi incingo zakho ku 0604807164 isawubona Sawubona kunjani sisi siyaphila njani ngibingelele na umhlazi lapho baba Tembe yebo ngiyabonga kakhulu mhlonishwa yebo ukhuluma noNhlanhla Yaka ngokuzalwa ngoseshona kodwa okwamanje ngila eNtuzuma eThekwini yes Nhlanhla yebo bengisacela ukubuza lapho kubaba ukuthi ngakhona yini mhlambe engathola mhlambe onkumele ngikwenze because ubaba selokho wahamba unogebuya njalo ngephupho kanti isimo sakhe ahamba ngaso sasinesihle and futhi nami sasinesihle isimo phakathi kwami naye manje ubuya njalo ubuya zonke izinsuku ngiyabonga mlaleli inhlambuluko leyo umuntu mayisuke kubuya ngalondlela okudinga ukuthi yenzeke ngaphakathi ekhaya kusho ukuthi kukhona lento ayenza edala ukuthi engamukeli kwelamathongo kufuna nimnikeze nimenzele izinto zakhe kodwa ke ngoba aninayo mhlambe indlela ecacile ukuthi nizokwenza kanjani kuye kuphahlwe lapho futhi ukuthi cha kukhona esikubonayo kuyavela nawe baba siyakubona iyavela kodwa akucaciselekile kahle
ukuthi mhlambe yini okudinga ukuthi siyenze ukuze manje esezokwazi ukuthi ebuye ekhulume kahle ethi ngenzelana ukuthi nokuthi ukuze izinto zakhe kuze phinde futhi enyamalale engabeza mangabe ukuthi mhlambe okunye ongakwenza ungathatha ubhaqa qa ungathatha ungathatha ubhaqa phehla uzwathi bese uthatha ihlonti uye emsamo uyokhuluma kanjalo emsamo ngoba into enjengale yayishisela impepho kumbulani ngikhuluma ngempepho yethongo ngakhuluma ngenkondlwane ngakhuluma ngempepho yamawele ngaphukulukhuluma ngoqhagana zonke lezo zimpepho kodwa uma ngabe kukhona into eyonakele buhlezi sikhuluma lento uyakhumbula uma kukhona into ebonakala engathi yonakala ekhaya ayishiswe impepho uyathenyelezwa no kuyezwakala babutembe sibonge nje soqhubeka sibheke incingweni ku 0604807164 sikhona na ku WhatsApp 0638208448 kanti nalapha ku TikTok ungakwazi ukubuza kwi comment section sawubona yebo sisijani siyaphila njani sicela nje sinciphisele umsakazo khona sokwazi ukuzwa kahle yebo ngiyabonga siphumile ngiyabingelela nokubaba uTembe yebo dadewethu yebo mamthize ngiyacela uthe usisi lo lapho umuntu akakhulumele phezulu kwesigaba khona uzokwazi ukuphendula baba uTembe angikho ekhaya ngihlala entabeni ngaXoshoma imalume angenalo wathi angengayi khona ngoba mina angifuni ukwenza lento ayishoyo uma wayephatha imitheni bethakathe nohlanga wangixosha ke wathi ngihambe lapha ekhaya manje ngisentabeni ngizwile ngendaba yokuphahla ngesonto eliphelile ngicela ukubuza ukuthi utshwala ufike ubuchithe phansi yini khona entabeni impepho uyayishisa yini lofike nayo inkondlwana nebox uyayishunqisa na uphatha into ozohlala kuyo yini uma uya entabeni uqobo noma ukhetha nje indawo eyihlalo oyithandayo ngiyabonga ngizolalela emsakazweni kulungile sibonge mangoneza sibonga kakhulu ma uma sikhuluma ngentaba asikhulumi ngendawo ephakeme sikhuluma ngehlane yeah ngiyakhumbula nangesothi edlule ngichaza igama ukuthi labe selinamathela kanjani lentaba sikhuluma ngendawo leyihlane uma uye entabeni kusuke kukhulwa lapho ukuthi uyokwenzela izinto ezizithunywa ezifuna ukuthi ixhumane nawe isebenze ngeyo ndlela njengokuhlukanisa kolunye usuku zonke lezi zinto ukuthi zisebenza kanjani kusho ukuthi uma wenzela ke abantu abadala uya nje endaweni eyihlane iyona lesibiza ngentaba inkondlwane ke yebo uyayishisa uma ukhuluma naye utshwala uyaphatha ubuchithe phansi bese kuyubiyeka kanjalo ogwayi zonke lezi zinto sokuyiphethe uyibeka nje ubusuku uyibeka emsamo lapho suke wenza khona endlini yasekhaya yasemsamo futhi uyabeka nje lapho ngendlela efanele awukwenzi lutho kushiya khona lapho kuyofika umuntu oxakekile mhlambe njengoba sihlezi sibona la hlala khona emadolobheni kwande imlutha bese ufika umlutha uyithatha lonto uyisebenzisa ayikho inkinga nokuyezwakala babutembe njeke manje siyophuthuma siye kwababhalile ku 0638208448 kanike imzuzu ishiyagalombe nje phela ke sele ngaphambi selikamanxe ihora le10 nomuvo uthi ke ngibingele sanibonani buhleni nobaba uTembe ngicela ukubuza babutembe ukuthi ke uma ke uyophahla entabeni lokubuye njalo imibuzo yokuphahla babutembe uyophahla entabeni utshwala besizulu ufike ubuchithe ngiyacabanga ukuthi uyena umlaleli lo esimtholile uthi ke sanibonani magatsheni nobaba uTembe ngethemba ukuthi ke niyaphila ngisacela ke ukubuza kubaba uTembe ake angiphe ukunona nje ngolwazi la kuyini ke ukuqhoyisa umakoti noma ke umfazi ngabe kuyisiko noma kuyisintu ngiyabonga baba uTembe usazophendula ngiyabonga uma buza ukuthi kuyisiko noma kuyisintu na ngaze hlukanise njalo khona isiko kukhona umkhuba ngawuchaza umkhuba ngase ngithi nesiko impilo futhi ngachaza ngase ngichaza imithetho yabantu yabantu ngase ngichaza ukucebisa olwazini lwamasiko mhlambe ke sengangithatha isikhathi ukubuyela kulonto mhlambe sobe siyichaza ngonusuku ukuthi ngichaza ukuthini kodwa ke kuyisiko KwaZulu ukuthi uma ngabe intombi
kukhulwa ngeinkomo mawusuku yolobola ayihlukaniswa kuthiwa umqhoyiso kuthiwa imvimba kuthiwa yini le kubizwa kuthiwa inkomo zamabheka okufike kumenyezwe ngazo ngaphandle ngembala yazo kodwa uma sekonakele kuye kuthiwe umuntu oyonile intombi kungakagcacwa make wayona intombi bese kuthiwa khipha inkomo yomqholiso ukuthi intombi uyone ubuntombi bayo ile nkomo ekhiphayo bese ukhipha inkomo yokuhlawula kusho inkomo ogeza umusi bese ukhipha imvimba kusho ukuthi inkomo esukuqondene noyise kusho ukuthi makhulunywa nje ngeindaba yamademeshe nje wodwa khulunywa ngenkomo ezine oye ulahlekelwe uma ngabe ugcina ungayithathanga leyo ntombi. Nokulungile sibonge babutembe soqhubeka sibheka ababhalile khona lapha ku WhatsApp ngo 0638208448 uthi ke ngibingelele babutembe sesibuhlena kubalaleli bonke bomsakazo ngicela ukubuza sihanjelwe ubaba umama kade ke ahambe emhlabeni ubese ehlalelwe ke umama omncane umkamfo wabo ngicela ukubuza ukuthi ke ugeza kanye nathi yini siyingane okungu 1 month okwesibili uba nembuzi yakhe yedwa yini umama ngixolise ke ukuthi ke siyizingane siyingane sazi ukuthi ke siqale kanjani okanye sigcine ngakuphi ngibonge usazophendula baba. Yebo umndeni ugeza ngembuzi eyodwa kuleso sigaba leso mhlambe makuabantwana kunkankanya ngokuthi inyanga ezintathu bageza bonke abantwana uma nkankanya ngokuthi umfelwa azisithupha inyanga ugeza nje yena umfelwa nabafowabo bese kuthi ke uma ngabe kukumfelokazi kuye kubeke lokhu unyaka wodwa ke usho ukuthi ke akukho lokhu ukuthi bazobuye bemgezelo ngendlela ehlukile yena yedwa kuba ukugeza okujwayelekile kodwa uma umphefumulo wakhe waphumela kuyena noma uyena owamcimezisa kukhona lento esizulwini esiye sithi imfakabili ukuthi ayivele bese ehleli naye nje noma bese ehleli kodwa bese kubonakala ukuthi bese kuhlela umuntu ongasekho bengasekho umuntu ngoba bengasaphefumuli kodwa besashisa kusho ukuthi bathi imfakabili ngomhla la khona kuthi uvunyelwana ukuthi umphefumulo wakho usuhambile ngempela ke manje ayikho into esayinto ekhona eyintsali yomphefumulo kuyena kuye ukuthi usefileke futhi kodwa kade nina nithe ayi kodwa khona ngendlela okubonakala ngayo ufana nomuntu ongasekho imfakabili ke leyo kusho ukuthi maye ehlalile naye kuleso sigaba sokufa kokuqala kwaze kwafika isikufa kwesibili uyabona ke ukusho ukuthi ke kufanele imfulele imbuzi yakhe ukuthi nithi niyamsusa lo ngoba ube yithunzi kuyena. Nokuyezwa lababutembe uthi ke ngibingelele emsakazweni ngicela ukukubuza kuba butembe usisi wami wathola abantwana ababili ubaba wabo wabahlawula manje usefisa ke ukuzobathatha ngokugcwele ababuyisele sibongweni sakhe ngicela ukubuza ngikwenza kanjani lokho uma ke sengibakhipha lapha ya ekhaya ngibonge babutembe usazophendula. Ngibonge mlaleli kufunakala imbuzi iba yodwa noma ngabe bethu abatala abangaki ezohlatshwa kumalume kubikwe emsamo kodwa ke ngaphambi kwalokho phela siyazi ukuthi kufanele kube khona inkomo yokubathenga labo bantwana kuya ngokuthi ubudlelwane ke bunjani phakathi kwekhwe lakhe nawe wena umuntu othandana naye njengoba nhlezi ngisho ngithi kufanele kuhlezi bubuhle ubudlelwane kumuntu wakho othandana naye onengane naye kangangokuba mina ngingasho ukuthi umuntu makwazana naye ingane sazumthathe bomfazi wakho uyabona manje ukuze kuzohlele kube kuhle ngoba basoxoxa ngezinto ezinjalo ekhweni baba nakho ukuzwela ukuthi kodwa uyaqhubeka nenhlelo kuyaxoxiswana ke ukuthi yini uzoyikhokha ekhweni lakho makuloko uzoyikhokha bese ke kuhlatshwa imbuzi ukuthi abantwana bayahamba baya kubo kwabo bese ke khishwa inyama ke esandleni sokudla iboshwe ngesikhumba bese babaphelezela abantu bakhona komalume bethenge nengaba akuthenga kusambondo befike bekubeka ensikeni kubo kwamntwana bese kuthi ke lo qondene nakubo kwamntwana ebamba imbuzi eyemsame emamukela umntwana ukuthi nanga umntwana ofilosofi bese bethatha futhi uhlangothi lwasandleni sokudla bese benika laba bantu bakomalume bese behamba nabo sekulupheleleke usiko ke lokubuyiswa kwabantwana kubo kwabo.
Nokuyezwa lababudembe sithatha nje lo yedwa ngala ku WhatsApp 063 imzuzu 2 esele ngaphambi kokuthi ke siyiguqise yona ke lengosi uthi ke sawubona amagajeni nobabudembe uthi ke ngicela ukubuza ukuthi ke uma amanzi olwandle esephelele ngangade ngiwafake kwispark sami lapho bengifaka khona nemali emhlophe yokukhanyisela amanzi manje kusela isihlabathi nemali kwenziwa kanjani ngesihlabathi nemali ke ekusona ke lesi sihlabathi amanzi olwandle uma sengiwaqedile ngiyabonga babudembe. Ngiyabonga yonke into esuke izinsalela emsebenzini akade yenziwa noma ngabe ethiwa kwenza umsebenzi noma bethi uphungula impahla semsamo impondo lapha zembuzi bonke iziningi uyabika emsamo ukuthi cha ke sesicela ukuthi ke sithathe ukuthize ngoba manje engase kuningi kakhulu kufanele kugqitshwe esibayeni yonke into nje enjalo ngaphandle kweingubo zomuntu owashona kodwa lokhu nje konke okuyinsalela emsebenzini kade siyenziwa kwasala egqitshwe esibayeni. Nokuyezwa lababudembe kulomzuzu nje owodwa sele noma singawazanga ukufinyelela kuyo yonke imibuzo yabalaleli ngenxa yesikhathi sicela nje babudembe ushiyele ke inombolo otholakala kuyona umlalela angakwazi ukuthi kuyaxhume kuyona. Ngiyabonga inombolo yami ithi 082 597 6669 ngiyiphinda 082 597 06 no9 ngiyabonga kakhulu balaleli emakhaya uNkulunkulu mina. Kulungile sibonga kakhulu babudembe na kanjani ke ngolesithathu ozayo uzobe khona kubabudembe siqhubeka ke nokubheka nje imibuzo yakhe ephathelene nazo ke indaba ezithindezisa.